uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba umpostoli, ngibingelele nomama umpostoli, ngicela ukubingelela nabo bonke abazalwane abakhona. Mina ngumamkhize ngwakaMntambo, ngendele eNazaretha umushona eWashburn. Ufakazi bami ngizosho ukuthi ngahlangana nekhaya lezwi kanjani. Kwakhona umntwana intombazane eyathi kimi ma ngithe ngidlula sengihamba ngiya emsebenzini usebenza eKhimbali. Uthi ngadlula kwakho kugcwele imoto eningi. Uthi mangibuza kwathiwa kushona ubaba wala ekhaya. Uthi ngathi hawu uma Nkosi yami ungibiza ngoma. Wase ngifonela ke insukwini wathi angazi uma angathokoza yini ukuthi ngeke ngimfakele inkonzo. Angikwazanga ma sengihambile. Ngathi mina ngingajabula ngangishonela umkhwenyane wami. Wathi mengifakela wangifakela inkonzo la ubaba ayehambe khona eye escort eyoduduza khona ubaba owayeshonile khona. Wathi meyifaka ubaba eyikhuluma le ndaba eduduza kulomuzi. Ngangilimele kakhulu bazalwane. Umushonelwe ubaba uyadidisa. Lenkonzo ngangithi mangivula bengawazi uWhatsApp yahle ntombazane yami ngizole ngikutshela ukuthi yenze njani. Ngangithi uma ngilalela kube khona into eyenzeka la kimi ngaphakathi. Ngayiphinda lenkonzo. Kukhona ukukhulu ubaba ayile kusho ethi mama njengoba ubaba esehambile wena ke uNkulunkulu usekukhethile ke wena. Kusho ukuthi ke wena usuyigraduate. Njengoba uyigraduate ma nanoma yini eyenzakalayo la ekhaya uzotshela uNkulunkulu. Ubaba waphinde wayala ingane. Lesikhathi ubaba ekhuluma khona into eyayenzeka la kimi. Ngaphinde ngayilalela futhi. Ngangilalela zonke izinsuku. Kanti lenkonzo njengoba ngiyilalela, lenkonzo izongisiza. Ngathuka ngaphaphama sengipholile. Senginokuthula enhlizweni yami. Ngayifonela indodakazi yami uGreta Mbali. Ngathi Greta wangisiza. Ngathi ngizwa ukuthula enhlizweni yami. Wasekhuluma nami wathi ma ngicela ukukufaka ekhaya lezwi uma ezothola njalo inkonzo. Bengithi mase ngizoyivula lezi inkonzo ngiqhaqhazele. Mase ngiyivula kuba ngathi ubaba ngiyambona ngingamazi. Ngamtshela uGreta wami ngathi weGreta mina ubaba angimazi kodwa njalo mase ngilalela inkonzo zakhe yakuba ngathi sengiyambona. Ngaqhubeka nale nkonzo zangondla zangigcina ngihamba ngazo ngigcinwe yizo ngiyalalela usuku nosuku. Ngagibele eTexini ngelinye ilanga. Mangibele eTexini khona intombazane phambi kwami. Intombazane mangisangena yayingizonda. Imingizonda intombazane nganganaka. Ngase ngihlala la ngemva kwayo. Ngathi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngathi ngiyibona yayithintitha emadlebeni engazathi ngene okukhuphe, yayithintitha. Ngaqinisa ngathi uJesu Kristu inkosi. Uncane lokho. Uyithe isijika lentombazane, umfana lo osidrivelayo, udrive ukuthanda kwakhe imoto ijika ngase ngiyaphumelela ngaphumelisela. Ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Wathi umfana nje ngazathi uyayiphuzela. Wathi nasi isalukwazi lapha ngemuva. Kade ngisizwa lesikhuleko. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. Kwaba nganimemezela ngakhululeka. Asukuma intombazane yafuna ukuyiphonsa iphume ngefastela imoto ihamba. Yasikhuzwa womunye wathi ungayiphonsi ngefastela. Ngalibiza ngathi ngijika ngabatshela ekhumbini ngathi ngiyacela ngathi sonke manje ake sibizeni igama elithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngathi uJesu Kristu uyinkosi yahamba itaxi kwase kufika isikhathi sokuthi ngehle. Ngathi noma sisenzowela kunomkhudla lesiwelayo nilibize legama nize niyofika lapha enehla khona noma usuwedwa manje ulibize ngenhliziyo. Ngathi uma ngehla yangibheka intombazane yathi uhambe kahle ma.
inhliziyo yami yalangazelela ngathi awulentombazane angazi ukuthi ngizoyibona kanjani. Ngithi leli gama liyasebenza kuningi engingakusho yelinye ilanga uNkulunkulu methanda ngikusho ngegama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Njoba ngilabele ngimhlupha umvangelikazi ngithi nikhonzela kuphi ngoba ngelinye ilanga lake langihlupha legama ngikwami ngizwa ukuthi ubaba uzobe la ephayeni ngathi ngeke phela mina umnambithi ngozo ngawufuna ngawuthola umusi kagogo Sibongile Hlatshwayo ngafika ngabusiseka ethi baba namhlanje ithuba lakho lokuphenduka ngabona wathi le ndaba ibibiza mina namanje ngithe nanku uKhisimusi wehlabo ubabe la ngathi ngiyabuyela ngathi ezakheni ngiyakhona ngathi namhlanje futhi ngiyakhona ngoba nje kimi noKhisimusi no New Year uJesu Kristu